Yebo, inganisa wethi impela trend video phana ke enkundleni zokuxhumana yotsotsi abadone imoto baphinde ke bathumba nomnikazi wayo njengoba befuna ke yonke imali ayiphethe phana ke esikhwameni sakhe aphinde ke enze nama transfers ekwimali ke esekhadini ke lakhe. Yebo futhi impela kusize ke tracker ke njengoba ke yona ke le moto ke ibine camera ke ngaphakathi. Bafowethu ngaphandle maseligibele lo daba ngicela banqale nginibingelele kuyona ke imbuso sithi MTV sithi njengoba siqala ngene kuyona channel ake wenze kulungile uciphize subscribe na notification bell khonza sithola zonke izindaba ke eshisayo nazo ke zitrendayo. Hayi ke wenganiza wothi impela trend video phana ke enkundleni zokuxhumana yotsotsi abane abadune ke imoto ke baphinde ke bathumba ke nomnikazi wayo ke imoto njengoba ke bebefuna ke yonke ke imali ke anayo phana ke isikhwameni sakhe. Baphinde futhi ke bamcela ukuthi cha impela ke wendoda ke sifuna ke nayo ke le mali ke esekhadini lakho ke uwenze ke i-transfer ngoba hey kulate ke manje na futhi wena ke impela ke kumele ke sikushaye wena ke sikuhlakaze. Hayi ke wenganiza uthi impela kumshayeli wayo ke le moto lona ke okuwena kutsotsi ke odune yona ke le moto ukhale ngokuthi cha impela wena uyabonakala ukuthi unayo ke imali futhi yazini ke awuvule yona ke app yakho lena esibone ke imali ke onayo ngoba siyabona la ephaketheni lakho ke kuno 180 kuphela. Hayi ke bafuthi impela ke obesecaleni ke ubeloko ke ekhipha ke ivolovolo ethi hey mina ukuthi angihlakaze kuyimanje. Hayi ke bafuthi impela kusize yona ke camera ke ebeyikhona phana ke emotweni yakhe ke lo mbhemu oduniwe njengoba ke impela ke ene tracker. Yeyi bafuthi impela utsotsi ke bavele ke benjalo phana ke kuyona ke icamera ke bekhuluma ke behlukumeza yena ke lo wesilisa ke abamthumbile. Kanti ke wenganiza wethi impela bebekhuluma phana ke beveza ukuthi cha yabona ke wena ke sakuthatha ke sikusake endaweni yethu ke ethulile labona ke sizofike sikuhlukanise kahle nama transfers uwenze kahle bese ke siyabona ukuthi ke wena ke sikuthini ke emva kwaloko. Hayi ke bafuthi impela ke wenze kanje lokho ke yonke ke into phana ke ivelile kwi video njengoba ke yona ke icamera ke track ibikhona futhi ke isebenza nokutheke egcineni ke wenganiza wethi impela ke bayibona ukuthi hey nayi icamera la emotweni. Hayi ngeke ake sithi ukuyivala. Hayi ke bafuthi mina ngimboza sithi MTV ngithi njengoba ukuthi uyafisa ukuzibonela yona ke le video impela kwakho nje kulula kakhulu ukuthi ungene phana kuma comment uzobona yona ke ilink ke engiyifakile ube siyaciphiza kuyona izokuthatha ke ikubeke ukusuka nokuhlala kwalo ke lolu daba. Kodwa ke mina ngimboza sithi MTV bafowethu ngithi nje impela ke anginitshele ke imsindo nje omncinyana obe ukwenzeka ngaphakathi phana ke emotweni ngenkathi ke impela ke behlukumeza yena ke lo wesilisa ke abamthumbile ake nizwele. Hayi, muka khulumi naye lo muntu muyekeni muka khulumi naye. Muka sakhulumi naye le. Mbopheni lo muntu. Mucela khuluma isithathu. Mukhulule isithathu mubophe lo muntu. Bophani lo muntu madoda. Bophani lo muntu. Bophani lo muntu. Bophani lo muntu. Bophani lo muntu. Jama naye manje. Lo muntu muka sakhulumi naye lo unemali lo muyekeni uzokhipha imali bami. Uyabona Swahili. Kune postcode la ungagijima kune Usele moto asasi yakho. Sesithi izoswisa mo. Umsako bayo lo. Darren usazophila. Kodwa nje abatheli bekodwa dingatheli bekodwa Ngingakhulumi naye. Manje singena kuphi kodwa yakho thi. Kuphi lesibameni ngani? Mshaya